SP Production. Into ehlala ifocus. Wezulu lama wenzenjani? Ma-Afrika, Ma-Afrika. Lento iqale renko, taxman bebulalana, majita mehola hlele ethenga utshwala. Hey, lento sebeyenza isika buyoshaya umama ekhaya, bazofunga ukuthi sesiyahlanya, sihambele nomqondo, ngiveza umbono kule khona. Ah, after this rap I'ma pay for my sins, ngoba udlame into engapheli, namaphoyisa bawesabi. Ma-Afrika, kwenzenjani? Sendlengulwa ngisho gogo, ingane encane, asisaphephile ngoba nonke anisenasimilo. Hey, ngeke sizokhihla isililo, sukuma sicishe lo mlilo, ngisho umlilo, ngisho udlame, asikhulume ma-Afrika, sibonisane, ngabangcono mesihlangene nabadala basifundise ukuthinta umuntu esimame ecala noma eqala zakho bunolaka, shaya umoya, buye masu-right, sixoxe indaba, sibonisane, ngabangcono nongamshaya wangaphandle. Stubborn perpetrators won't get this picture I'm trying to paint, ngoba nizake ndidlule kule nto, you won't understand the pain. You will say I'm insane for starting this topic again, 'cause I won't see the change. Wezulu lama wenzenjani? Ah, sabulalana sodwa. Oh yeah. Ngabe wenzenjani? Ma-Afrika. Awuzulu lama wenzenjani? Awusathwala kanzima emhlabeni. Ah, mihla namalanga kudlengula ingane. Ubulawa umzali. Saba saphela ma. Abangenelela. Abangisaneli na. Abangenelela. Saba saphela ma. Saba saphela ma. Laba basela umuntu asekhala. Yathi bafethu ngicela ngangulali, bafethu ngiyangicela ngesinane, bahlula umuntu esekhala. Usizo lungaka nonqoba ngani na? Nosusa ngani na? Dr. Fizz. Thixo Somandla ngawe, ingane zami sejule, nami ngongwebu yasamamlilo, Baba Somandla ngithethelele. Thina besilindele ilangabi lomlilo mhla sekuphela umhlaba, kanti sasingazi ukuthi lelo langabi lomlilo lofika ngokomfanekiso wamadoda angenanembeza. Yazi madoda, kuyalumela ukuthi usuku nosuku kunowesifazane ozobulawa kunomhlaba, isililo sekwaba yinhlala yenza. Yazi mina ngiyaye ngifikelwe usizi nokukhala uma ngizwe owesifazane ebekusizi lakhe, ethi yena wakhulela ukubezwa ngokocansi ngumuntu ambiza ngubaba. Ngibe sengiphelelwa yithemba uma ngizwa udaba ladadewethu oneminyaka engama-20 athi mina ngangena kwezothando ngenhloso yokujabula othandweni, kepha wami umzimba sewaphenduka isilo seduku, usugcwele iy'bazi. Athi mina injabulo ngayigcina ngisakhasa, ulwazi ngisalucelebeleni, nami sengifisa ukubuyela esiswini sikamama ukuze ngiphumule kule nyembezi, ngoba thina besilindele ilangabi lomlilo mhla sekuphela umhlaba, kanti sasingazi ukuthi lelo langabi lomlilo lofika ngokomfanekiso wamadoda angenanembeza. U-Andile Ibhodosini. Awuzululama kwenzenjani? Awusathola kanzima emhlabeni. Ah, mihla namalanga kudlengula ingane, ubulawa umzali. Saba saphela ma, babangenelela. Awusoneli na, asisoneli na. Babangenelela, babangenelela ma. Sekukaningi isikhala sithula sibuka laba bantu abelungilwane. Nkosi, uyalala namhlanje, uyavuka kusasa, kamakhelwane kuyakhalwa. Ubhuti wakhona lona osebenzayo bambulele, bambulele. Sathwala kanzima emhlabeni, sathwala kanzima. Awusathola kanzima emhlabeni. Kulokhu-ke ngididwa intukuthelo mina emqondweni kwenile Ningizimu Afrika. Bheka icele hleze nona impendulo. Libona kanjani icala osephutheni engajezile dlengule bulele, njengoba lo wesifazane kunguye ophethe isikhali sokulwa nendlala ukuze iy'ngane ilale idlile. Ah, Nkosi, zona lezi iy'ngane ifelani noma vele nje le mizi engiphuma kuyekho ngaphansi kwesisekelo segazi. Eqinisweni kuphakama intukuthelo uma ngibuyele emuva ngiyamcabanga, khoze uma kwelibanda ngesandla sengenanembeza. Owami umzimba baba mncane sewaphenduka isidlo senkanuko njalo makusihlwa. Oh, kambe ubuhlungu besicathulo buzowusigqokile, ingakho nocela empepheni ethuneni kweqinga sisabela umuntu. Ngizisililo sowesifazane ekhale ebalisa ithi ungakwenza konke okufunayo la kimi uziphindaphinde. Mntanami, ngicela ungalibulali ikusasa lengane. Inqobo nje mothe ungishiye nocezwana lomphefumulo ukuze ngikwazi ukuqhubeka ngakusasa ngizamele isizukulwana sami ukuya ngasethunjini. Yasikhala ingane emhosheni into igogo, kanti thina sifelani? Kungani kubuhlungu behlele kithi? Bathi kusenjalo kwakhuluma izwi lathi, "Sana lami, buza umnumzana kuleya muzi obukhazikhazi ukuthi kungani imizamo yami ingafikeleli kwampumelelo." Oh, kwase kusakabusha kimi ukuthi kambe bathola ngegazi labazali bami, yingakho bengazisi iy'celo zami. Oh Nkosi, kuze ukukhala kwami njengoba ngididwa intukuthelo mina emqondweni kwenile eNingizimu Afrika. Elakho ithuna mami nokulembula ngiyangicabanga ngenhloso kokuvusa kulala intukuthelo ephila ngaphansi kweyami inhliziyo. Kuba bonke aboni mina ngiphakamisa iy'mfundiso zakho, Thixo wami. Nqoba ukufa kubathi ngathi bengcebo ngenxa yeningi labafela ingcebo. Oney'mpendulo akachazele mina ongazi kanti konakeleni umagcino kamufi yena uyothi masabele athi ayichaza nongikhohlisa ngemali. Imali angeke uthenge umphefumulo, ngoba intandane iphenduka umfelokazi zile ngey'nyembezi. Oh no, lalela, ofe ngavalelisanga ngenxa yakho nangale kwethuna liyabizwa igama lakho. Kanti-ke nawe uzalwa wesifazane, kanjalo-ke isondo liyajika. Khumbula, khumbula legazi elingaka elichithe ngenxa yengcebo, ngabe ngempela liyawuhlanzwa yini emazulwini? Bayizara poet, emzimkhulu emahambeni, thoba nhliziyo lakutshela.